Yo, what's up, bros? What's up? Oh, hayi. Udlamini uzohlola la. Yo, I see, yo. Yo, be right back just now, yo. Be right back just now. Mahiw. Yo uzongihlolela. Yini Mahiw kwenzakalani? Kwangenwa idlozi lase-America? Awukwahle Dlamini. Hayi. Hey, khulumani makhosi amakhulu, khulumani namakhosi amakhulu. Khulumani bajebhula abafika ngizojebhula bashiya abantu bejebhukile. Hayi, sesingangena-ke madoda. Mahiw, kwenzakalani la? Hayi. Yileli bhayi. Yabo nje meke wafaka lona. Uvela shintshe njengoSuperman. Liyicape kuyena. Hayi, fumani bo. Siyavuma. Yini nilethela emakhosini namhlanje? Ngifisa uMakhosi angisize la. Angazisi ukuthi ngabe lengane engihleli nayo lapha endlini. Ngabe yami ngempela yini noma ngibanjwe ijazi nje? Hawu. Yini awumthembi unkosikazi wakho? Ngiyamthemba yena. Manje. Yini awuyithembi wena? Ubone ngathi mhlawumbe awunayo inzalo? Hawu. Ngingenaphi ke mina manje? Lento ayisiba ngami manje. Ngingenaphi mina? Hayi, ukuthi fanele ngazi ngemicabango yakho. Ngazi nge-state of mind sakho before ngikuhlolele. Aso isangoma sesiphenduka i-therapist. Uzwakala u-insecure. Wena. Mangithatha kancane mina, uyazwa? Udlamini isigisi uyasasa. Uyazwa? Ngiyazi ukuthi insecure igama lokweyisi. So ungangeyisike mina mfana ungangideleli, uyazwa? Une-anger and u-insecure. Tell me about your childhood. Injani relationship yakho nobaba wakho? Ngizokushaya wena, uyazwa? Mayo, ngizomshaya. Ngizokushaya wena, uyazwa? Mahew, khuza umuntu wakho. Dlamini. Isangoma sibizwa ngowena. Oh, okay. Ngizokushaya Makhosi, uyazwa? Makhosi ngizokushaya. Mahew, ngeke ngikwazi mina ukumsiza lo muntu. Lo muntu kumele ahlale phansi. Abheke ukuthi lemicabango yakhe isukaphi. Ayi-influence yini childhood yakhe. Bese ehlala phansi akhulume nonkosikazi wakhe. Ngoba ngeke ngikwazi ukumsiza lo muntu manje. Isangoma esikhuluma amagama esingisi amaningi kanje ngosuku olodwa. Uyisangoma esinjani wena? Dlamini. Asambe. Angeke ngikhokhe kodwa la. Asambe. Siyaxolisa. Kodwa ngasho. Umphuphe wesangoma wena. Umthetho wakhona. Vele iqiniso liyababa. Uyazi ukuthi inenye babayo. Ile mpama le engizokuhlaba ngayo njengamanje, uyazwa? Cela uphuma. Phuma. Yini Dlamini? Siyangibhedela lesangoma sakho. Sithi yebo iphupho lami liqonda intembi. Kodwa le ntembi ngizoyenziwa umuntu omngani wami. Ya, ngiyazi kona Dlamini kunzima kodwa sometimes abangani bayajikelana. Ayo. Wena kuphela umngani wami. Oh. Uthini? Hayi. Dlamini. Hayi asambe mfowethu. Seyifake lesangoma. Angizwanga. Hayi bo.
Leli thambo leli alisho umngani. Lisho umuntu wasekhaya. Hey. Maxine. Ngifuna ukuzodlala umlabalaba la. Yo, it's Maxwell, bro. Oh. Maxwell, ngifuna sizodlala umlabalaba la. Yeah, whatever, man. Hayi. Asikhalisi. Okay. Wenzani manje? Wawusubeka phe kwami. Wenzani? Ucabanga ukuthi senzani lana? Yini lo yenzayo? Umlabalaba. Kanje? Yini akwazi ngidlala umlabalaba? Awuthi ngikhuluma iqiniso. Uzobuqala. Ya? Angikwazi. Oh. Okay. Okay. So yini okwazi ukuyenza noma ufisa nje ukuthi siyenze? Oh. Khona le challenge ekhona. Aze angishuthi. Imake ho. Wenzani? Yini lo yenzayo? Wavela waphenduka uShakira nje, uShakira esithubeni. Wenzani? Umlando. Ngokutshekisa? Alimeni madoda, uNelson Mandela waboshwa 27 years wenza umlando. Nina wenza ngezinqa? It's a challenge, dog. Look. Usiseyinsukwini zokugcina. Ezokugcina le nsuku. Okay. Angishuthi. Salisubuya Nkosi. Maxwell! Ha? Ubizwa kakabili avumbuke. Maxwell, awuhambe uyoxoxela uJama istory ngobhuti kaMahewu oyiphoyisa. Hayi Mzimzito. Ngithe ungangibizi ngalento ongibiza ngayo. Awuhambe. Aw, makhuzwayo. Yebo. Muphi uDlamini? Hayi ke ukhosaya kaMahewu. Oh, hayi. Okay. Aw, Dlamini. Akekho, angibheke ngisho nje. Hayi nangu la. Mhlawumbe uvuke isifo sokuwa. Dlamini. Hey, anginasifo sokuwa wena man. Awuhambe ovashela Mahewu, yasasa. Hayi. Simvukile ngempela msizeni. Msizeni mama. Nomkhulu esho kanje wengafuni ukuthi sithi uvuke isifo sokuwa. Wevela azenza into strong. Hey, awuhambe wena man, anginasifo sokuwa. Haha. Hayi, uguga ngempela uDlamini. Kuko ungingani mina nasicishe silengane. Aw hey, James. Aw, manga man. Awu manga man, awuze ngapha. Awu. Wathatha la present eValentine. Senginini ngiwacinga lutho. Aw lezi, ngithatha kubantu. Uyakwazi ukcatfish? Nginyalazi ikati nofish. No. Catfish. Ukuzenza umuntu ongayena ku-internet. So that uzodla imali zabantu. Yeah. Hello, James. Yeah, babe. Manje utholile vele u200 rand. Yes, honey, ngutholile. Manje ungivala nini? Hello. Ungivala nini? Hello, we are break, honey. Hello. Yabo nje lo. Uqeda ungifakela u200. Awumeka. Loyo muntu loyo ukwazi ngokuthi ubani igama lakho kulabo fish cats bakho. Ungazi ngosima.
Manjalo. Ya phuthuma la ngingaphambi kwesihlahla sikabhiya. Phuthuma la manje. Okay. Imanjalo. Hawu, Shwadlems. Naso-ke Mahewu, awumeke. Awufonele le ntombi yakho egicabeza ngezimali. Ngifuna ukukhuluma nayo nje kancane. Hello. Hawu, hello. Kunomngane wami lana ofuna ukukhuluma nawe, yazi. Okay, mnike. Hello? Hello. Mahewu, nangu uSimanga. Kanti wena uSimana? Kanti wena uJames lo oyimanager ama-security? Ngiyayithatha futhi nezinto zami lezi. Hawu, ngicela no-200 wami futhi nje. Ngeke, hawu. Sekudlile. Hawu. Ngiyacabanga ukuthi iy'kweletu osungifake kuzona ndoda. Yazi ngikweleta ungwenya ngenxa yakho u-200. Uyazi nje njani Mahewu? Zidayisele mina lezi zinto ngo-200 rand. Hawu Dlamini, ngo-200. Hawu ngeke Dlamini. Buka nje la, ufele lo share ushokolate 200 rand uwodwa Dlamini. Take it or leave it Mahewu. Hayi, ngiyawubonga uThezibheka. Hayi. That's all. Unenhlahla ngoba ngiyakusaba. Yabona ukuba ngikukusabi, ngabe usufile induku. Hawu, inkukhu.